bafethu, manje uSgwebo uthe igcwame elisha wathi hey, anguboni la ekwakho la ngithandeni igcwame elisha manqema. Sanibonani ngomina kuphi la kufinye khona lo mbuzo njengamanje ubungelayo neke mathina gqoza intombi zomngqamela amehlaka abanye zibaqhumana imali zokwazi ngala wethu ngabe usuku lakho luqala la uma ungasubscribeile isono, uma ungashareile isono, uma ungakhomentile isono, uma ungalikeile isono. Ngiyafisa ukuthi ngane zakwethu u-engage nathi ucommente lapha kwi-comment section. uSgwebo sentambo umculi kaMaskandi waziwa ngokudalajwa noma owaziwa ngelembuzi la kuMaskandi. Njengoba-ke kulandela ukuthi waqanjwa igcwame elisha ukuthi imbuzi omncane uyazwa. Cha, umthegile nje umthandeni okukhomba ukuthi lento le umdlalo wey'nsizwa noma iy'nsizwa ziyanceka wathi hey, angiliboni la ekwakho lapha besho laphana njengoba-ke bevotelwa kwi-spring picnic lapho khona-ke umculo ozothola amalayikhi amaningi ozoba sethubeni lokuqashwa kwi-top 10 abaculi abazoqashwa laphana kwi-all white spring picnic okungumcimbi kaKhuzani. Waphinda futhi wafaka isithombe saKhuzani wathi hey, ngangawina lapha ngizosola wena. Cha bafethu, hayi uSgwebo uyaba-challenge abaculi bobabili njengoba-ke sekucaca ukuthi njengamanje uSgwebo uwumuntu oyiphethele amancawo noma o-understand-ayo indaba yomntalabhuti imi kanjani. Kana wethu ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lakho laphana kwi-comment section ukuthi-ke ngempela kuyakujabulisa noma kuphatha kanjani indlela uSgwebo aseyiphilela ngayo kwi-social network. Thank God.